njengoba ubaba ehleli kwi-wheelchair nje kungenxa yami, angazi noma uzokwazi yini ukungixolela lapho. Angizange kahle sengifundele ngoba angizange. Ngithi ubaba njengoba ehleli kwi-wheelchair kungenxa yami, angazi noma uzokwazi yini ukuthi ungixolele lapho. Kanjani mhlawumbe umfana wami angizwa kahle umsingeni nakho kanjani? Awuchaze nje kabanzi ukuthi kahle angizwa kahle. Ngenkathi ubaba ezoze alimale, usuke alimala abangale engozini yemoto, uhambeni ayezoba nalo, ngavuka ekuseni ngalokhuza imoto yakhe ngayiqaqa amabhakodi nje ukuthi engakhoni ukubhreka. Manje angizwa uqaqa amabhawodi. Kukanjalo yebo. Welcome back mbukeli weBlack Life TV on our beautiful episode ethi sikhipha izimfihlo. With myself uMlangeni uMagasela. Sizonikeza abantu-ke bafethu ithuba lokuthi bakwazi ukugonyuluka lokho abasuke begcine ngaphakathi kubona isikhathi eside. Bese beyakusho kulabantu abafena bekusho kubona bafethu. Asikwazi ukuthi sikuvimbe lokho ngoba siyakholelwa ekuthenini iqiniso lamkhulula umuntu. Njengamanje ngicela ukuthatha lethuba ngibingelele lo bhuti oseduze kwami. Emva kwalokho ngizothi ngimbuza ukuthi uqhamuka kephi ngokuhlala. Emva kwalokho uzobe sesitshela nje ehlale phezulu kodaba. Pause ngokukhulu ukuthobeka, ngicela ukubingelela bhuti wami, sawubona njani? Siyaphila sisindaba. Ngiyaphila nami. Ngicela ubingelele umbukeli weBlack Life TV and then bese uyazisho ukuthi uqhamuka kephi. Uvela uhlale phezulu kodaba emva kwalokho. Sanibonani babukeli emakhaya beBlack Life TV. Ngizibhalele le show namhlanje akaBlack Life TV enhloso yokuzogonyuluka kuma wami ngento eyenzeke eminyakeni emibili edlulile. Washona ubaba, umama wathola omunye umuntu osilise behlekisana naye. Okay. Ungangiphathanga kahle ke ubaba lo omusha stepfather sami uma sazohlala emzini kababa ekhaya. Okwaba buhlungu kakhulu nokungistressa ukuthi kunodadewethu abamantombazana ababili abancane nginami. And ubaba uyikushilo lokho before ahamba ukuthi ukushiya emahlombe ami lokho ukuthi usethembile sengikhulile sengizokwazi ukubavikela. Wahamba ke wathi mase sekufika stepfather lesi sihlala ekhaya lo kwangehli kahle kumina. Kwangehli kahle kumina. Kaze ngazama imizamo thizeni ke ukuthi mhlambe ngakwazi ngamsusa kanjani. Because wezoba nohambo kwala wayeya khona ngalokhuza amabhleki emonto yakhe ngaqaqa amabhakodi. Ashu. Okay. Waba nengozi, waba sengozini ke ngenhlanhla le wangashona kodwa wahlala ku-wheelchair. Okay. So namhlanje bengizofisa ukugonyuluka kuma wami because uyazama ubuhlungu, uyazama ukumsiza akulungi but ngifuna ukugonyuluka ngazi noma uzakwazi ukuthi angixolele. Kuyena ukuthi ubaba nje yonke lokho ubaba lo stepfather sami yonke lento ayiyona ingenxa yami. Ngiyakuzwa. So ubaba ushona nini? Unyaka. Ubaba ngicela kube ku 2022. Okay, 2022. Uma waseyakwazi ukuthola omunye umuntu. Wathola omunye umuntu lesehlekisana naye. So kahle kahle wena ufuna umkhipha lo baba angabi khona egcikeni. Angabi khona ekhaya egcikeni. Bengena inkinga nokuthi mama ahlekisane naye. Phela kodwa angeze ukuzohlala naye ekhaya ngaphakathi. Yes. Because we are trying to protect the family now. Yes, because mama uyahamba emsebenzini nami sengithi ukukhula ngibuye ngibamba amatoho usala nalezi ngane lezi zakithi ekhaya. Azamantombazane zodwa angazi kokwenzakalani ngenye imini noma konke enzakalayo kulezi ngane zakwethu because baba uyishiye kumina engikuthola ukuzixolela. So wasuyasaba yini ukuba nengxoxo nomama umchazela ukuthi manginankinga nokuthi ube khona umuntu ombonayo kodwa mengenzeka angabonwa la ekhaya mhlawumbe kube ukuthi wena mawuyakeni. Ngangiveza kumama lo ukuthi angithandisisi ukuthi ubaba omncane ubaba lo stepfather lesisohlala ekhaya hayi. Washuthwa ngisatha ngokuthi ngingekezwe ngengane. Manje basathandana ukuthi yena umama umnakekela ubaba. Uyamnakekela ngikhona ehleli nayo ku-wheelchair. So usuzuzwa uphatheka kambi ngalokho. Ngiphatheka kabuhlungu kwana hayi mhlambe njengoba mhlambe ngizogonyulwa lokho sengizovuma ukuthi azohlala ekhaya namanje angikakuthandi lokho. Mengase kuthutha nomunye umuntu still ngeke uvume umuntu. Hayi angithandisisi lokho, anginankinga nokuthi ahlambe bathandane nomunye umuntu athandana naye kodwa angizi ukuzohlala ekhaya.
Wow, okay. Ake sinikeze uma ithuba simuzwe kanjani lolu daba. Uma umuntu onjani, umuntu onolaka, umuntu othobekile, or umuntu onenhliziyo enhle, noma umuntu nje obhavumulayo kodwa aphinda reason. Yena umuntu onolaka kodwa unenhliziyo enhle. Ungazi noma mhlampe lokho mhlampe bekuveza kakhulu kumina ngoba mhlampe ngingane yakhe. Kodwa nje yena ngokubanzi kwami nje umuntu onenhliziyo enhle kodwa nomoya wakhe kodwa uphezulu futhi. Okay. I hear you. Ake sinikeze uma ithuba sibone ukuthi kanjani lolu daba. Mbukelwe Black Life TV, ngiyafisa sibe nazo abantwana abanje abantwana besilisa, ngisho kodwa ukuthi laba benza okubi kwabantu abantu abadala, but abantu aba-understandayo ukubaluleka kokuthi ba-protect-e umndeni, ba-protect-e isibongo sakubo, ba-protect-e ney'ngane abazala nazo. Ngoba uma ulaleli daba lamfana uchaza kahle ukuthi akanankinga noma ukuthi angajola enze noma yini ayithandayo ngempilo yakhe, kodwa cela kungenzeki emagcekeni emzini kababa wakhe, nabantwana bakubo baphephe futhi. Kuba yiningi into ezenzakala ngaphandle ngenxa yama-stepphone go-stepfather. Mina-ke angikuvumelani nokuthi kube khona into ekanje, afunde yabo ukwenza izinto eziwubugebengu ukuze alimaze omunye umuntu, ngoba mhlawumbe namhlanje ngabe sikhuluma enye into, abe sikhuluma ukuthi ubaba akasekho emhlabeni, kodwa uNkulunkulu emuhle wamgcina kokuthi akasekho kwisimo akade esona before. Ngokukhulu ukuyithoba ngicela usesa lesikhathi sifonele umama simuzwe usesa kanjani lolu daba, and sibheke nokuthi ubaba kuyalumlameka yini, kuzokwenzakalani emva kokuthi umfana akhuluma ngalolu daba, agonyuluka amchazele uma yakhiphe nemfihlo yakade sehlele naye for 2 years wonke. Asihambeni somlando umama simfonele sizwe ukuthi kuzoba kanjani. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala, wavuka wayithatha ziyakala mzala. Hello? Yebo sawubona, unjani? Uyaphila njani? Ngiyaphila nami, ukhuluma noMlangeni Magasela. Ngifona ngikwa-Black Life kuhlelo olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Unobhuti omncane ola eduze kwami ma ufisa ukukhuluma nawe, ngicela umnikeze ithuba bandla. Oh, okay. Bambe kanje baba. Yes. Yebo sanibona mani, niyaphila? Uyaphila njani kwa? Ngiyaphila. No. Ngisacela ukubuza uma la ikhona mhlawumbe kwi-space esikahle ukuthi singakwazi ukukhuluma because khona ebengifisa ukudlulisa kuwena. Njani? Hayi, ungakhuluma boy. Uyalela. Ngicela ukubuza ubaba nginesikhashana ngamgcina nje ade engekho ekhaya nje kulezi insuku, usenjani, kuyalulameka? Ayafani kona. Uyalulama. Hayi ngizwakala. Ngoba bengifisa ukuzokutshela kona namhlanje nje ngize ngabhalela la kwa-Black Life TV, ngoba bengingikwazi ukukhuluma nje nawe sobabili sibinda ngikwazanga ukuba naso. Awu. Ngabe yini nje yofuna? Idaba limayelana na ubaba, njengoba ubaba ihleli kwi-wheelchair nje kungenxa yami, angazi noma uzokwazi ukungixolela lapho. Angizange kahle ngimsindele boy, angizange. Ngithi ubaba njengoba ehleli kwi-wheelchair kungenxa yami, angazi noma uzokwazi ukuthi ungixolele lapho. Kanjani mhlawumbe umfana wami angizwa kahle ukuthi ngenaso kanjani? Awuchaze nje kabanzi ukuthi uyahlanibuzwa kahle. Ngenkathi ubaba ezoze alimali, usuka alimala ngale ngozini yemoto, uhambe nayezoba nalo, ngavuka ekuseni ngalokhuza imoto yakhe ngayiqaqa amabhakodi nje ukuthi engakhoni ukubhreka. Hayibo, angizwa. Uqaqa amabhawodi. Kukanjalo yebo. Awu ngoba yini kangalo? Kodwa mama ngazama ukukhuluma nawe ngalolu daba ukuthi ubaba ngithanda ahlala ekhaya ngesizathu ukuthi izini mhlawumbe ngeke uzi-understand. Ubaba ziningi izinto azishiye zishilo kumina. Engazama ukuthi manje ngizama ukukhuluma nawe ukuthi ngicela ukuthi ubaba anginankinga nokuthi ubaba nikwenze nikwenzayo, kodwa sacela ukuthi angahlali ekhaya. Wangithatha ngokuthi ngeke uze ngengane, nami ngase ngizama ngendlela engangizama ngayo ukuthi asuke ekhaya. Hayibo, phela wena wayikhuluma leyo nto, mina ngizitshelanga ukuthi wabe wayishiya kanjalo ngazi behlangwe ngoba phela ngibona ungenankinga nonke.
ukuthi into mhlawumbe uke wayamukela utshela ebuhlungu kangaka endaweni ukuthi yangaka uzongena sekusinganga ngamandla angaka wathatha futhi lenze into ekuthiwa umcabango nje wokuphela nje umcabango ukuthi ungazenza into embi kangaka nami indlela nje engabona ngayo ukuthi iyona ndlela elungile because ngathi mangikhuluma nawe kahle wangangamukeli wangithatha njengengane kanti phela iminyaka seyihambile. Ngabe umuntu wesifo ngaleyo nto ukuthi ucabange into embi kangaka. Umcabango wami nje akekho umuntu owangisiza ngaloko, umcabango wami nje wangifikela because nami ngangisebuhlungwini ngale nto le ukuthi awukwazi ngisakwazi ukukhulumisana nawe, angikwazi ukubeka umbono kahle kahle ekhaya nginalo ilizwi. Nami ngihleli nawe ucabanga embi kangaka ukuthi ngibuhlungu kangaka umuntu. Kodwa nje ngeke masethola ke ngoba yena uzothini ngempela ngale nto leyo. Angikwazi mama ngazi ngempela ngangithanda kangangoko ukuthola ngiyakhe uyakwazi kahle ngalo lokho. Hayi lokho ngiyakwazi kodwa benginqaba ukuthi lo wamuzo uzothini lokho kanjani noma ngoba mina ngiyangishaka into isho ngiyangishaka nje ukuthi ngiyangikhola ukuthi ngibona ngempela lento isho into enziwe wena ngempela leyo. Kwenzeka kanjalo angazi noma umuntu uzokwazi ukuthola mhlawumbe ukuthi ungixolele enhlizweni yakho, bengifisa nje ukuthi lokho ngiyakubonela ongisho ukuthi ekhaya kuhlale ngomthatha ukuthi unika abanye abantu indaba ungangibanga ekhaya ukwazi ukukhuluma nami. Hayi ngikwazi ukukhuluma nawe lo daba because vele ngesini namphakathi ukukhuluma labanye abantu ngoba kwasebenzisa into wasendimini emhlabeni kanjalo hambe ukhuluma indaba zami ukuthi yini lento yenzile ngani yami indaba ungahlalanga namphakathi ungitshele kahle sengizitshela ngitshela sona njengamanje. Mama ngazama ukukhuluma nawe koqala wakhombisa ukuthi uma ukukhuluma nami ngithatha njenganento mhlambe engabalekile ukukhuluma nami, ukwazi ukukhuluma uxoxisana nami. Ngazi mangizama ukuxoxisa wathini ngeke uzwe ngengane. Njana manje nami ngiyona into engiyenzileke le ukuthi mhlambe ngibone mhlambe uzokwazi ukungilalela ke mase nginabantu thizeni abazokwazi ukungisiza. Kapele umuntu oyedwa phela mina manje ukuthi phela ngalanga izinto eserious ngakona ungakhombisi ukuthi le ndawo uyithandi kahle kahle. Hayi ke kwangayona ngijoke kwaku-serious nje lokho futhi nginesizathu sokukwenza, angizisoli ngakho. Ngakwenza ngiyaxolisa kodwa angizisoli ngaloko ngakwenza because ngazama ukukuveza imizwa yami ukuthi angikuthandi ngale ndlela okwenzeka ngakhona. Awuzisoli ngakho? Angizisoli ngakho ngoba nami njengamanje nje ngixolisa kuwena bengifuna ukuthi ngikhululeke nje ngaphakathi. Kodwa mina phela seninhlonipho kuwena awusenayizeka ngiyandlela ngifundise ngayo mina leyo. Ngiyakuzwa ngiyakwazi futhi lokho. Ikhona indlela kwangenzeka ngayo ukuthi ngathi ngikushonga ngayo ukuba wayeka lomuntu uzothini ngempela. Ngiyakwazi lokho ukuthi ngazashona mangathi angasililanga lapha kuyitheni kwenzakalani ngempela nganyama. Hayi angazisi kahle kodwa nje lokho nje kona ngifisa ukuzokudlulisa osukwini namhlanje kuwena lokho. Hayi ngeke ngikhulisana mina kanjani. Ngikhulisana ngiyakuzwa-ke ngiyakuzwa kodwa nje ngikhulisana ngendlela enzengayo. Nami ngiyazi ngikhuliswanga kanjalo kodwa isizathu sokuthi ngize ngokwenzeke yonke lento wena because ngazama ukukhuluma nawe wangangithathi serious. Nami ngase ngenza ngendlela engibona ngayo ukuthi mhlawumbe yona indlela engcono. Ingabe konele umuntu sesizomazisa kanjani-ke nenzabazi ngoba phela kumele azi naye ekayazi. Okunye nje ngicela ukwazi okade sekuziwa ukuthi ubaba angasahlali la ekhaya, ngicela ukuthi phinde kuqhubeke kanjalo angabuyi khona kulishiye kunjalo. Ngiyaxolisela ukuthi mhlawumbe kuze kwafika lapho ngenxa yami kodwa ngiyacela namanje ngisaphinde ngisacela ngingaze kwenzeke okunye futhi ngicela ukuthi angabuyi ekhaya. Ngiyakuzwa kodwa le ndaba phinde siphume kahle nawe ukuthi ufike ekhaya ungicazule kahle ngoba ngiyakuzwa kuyangena lapha uphuma ngaphi. Hayi kulungile ngiyakuzwa ngoba ngicela emsebenzini njengamanje. Hayi kuyezwakala. Uzizwa kanjani manje? Wona uyathetha phela umama kodwa ngoba sengimtshelile inhliziyo seyithanda ukukhululeka. Uyadinga ukufuna. Khona le part engikuzuyisho thena awuyisoli ngokuthi walimaza umuntu omdala, awuyisoli ngempela. Hayi kona kukhona lokho phela ubuhlungu kukhona kwangimina because bengithanda yena. Uyikona ukuthi baba nami ngishiye ngidonse ngendlela ukuthi anginakekele ingane zakithi lezi ezincane. Lokho engakwenza intenze ukuthi ngithi angizisoli kuyena ngoba ngazama ukukhuluma naye kahle umama. Wangakwazi Wangafuni ngakungilalela nje kulento engangizama ukuyisho. Ya ngiyakuzwa. Yo inzima kakhulu angiyipromote lento wayenza and ngibona ukuthi lesi siqalo sakho sokwenza ububo omnjeyane kungakwenza ukuthi next time wenze okukhulu kunalokho. You understand ukuthi unesibindi. Usuvele wa-activator le part le
engafanele umuntu uyisebenzise mekuyinkinga ethize ukuthi uyayivikela. Ya understand leyo nto because sonke sinezinto ezikuthina uthola ukuthi umuntu akayiboni kodwa wait until you touch that button la ubona khona ukuthi hayibo lo muntu uyakwazi ukuba kuhlaza lo muntu uyakwazi uyabo ukukhuluma and all that. So kwi-age yakho I feel like you're still very young for you to go through lento le oyifake kuyona, more especially yokucisha ulimaze umuntu ukhipha umphefumulo because umphefumulo mofile unosiphumo monge kuphinde uyiqolele. Mhlawumbe angikublame phela yabo kakhulu kodwa mhlawumbe next time going forward ngathi ungazama ezinye indlela yabo nozokhombisa ukuthi lokho awamisani ngaphandle ukuthi kuze kube into engathatha umphefumulo womuntu. Ngizwa kodwa lekangikwenza kona ngenzana noma yini ukuvikela ingane zakithi. Ngibona engakusho lokho ngisho ukuthi iminyaka yami ayikavumi mhlawumbe ezinye izinto ukuthi zingenziwa umuntu onganganami. Kodwa ngenzana noma yini nje ukuthi bahlele bephephile. Come here. Indoda mfethu. Mokelo Black Life TV ngiyazi ukuthi mhlawumbe mina nawe singangabuka ngeselinye ungabe ukuthi hawu Magasela wavuma umfana omncane enza into ezisono kanje into bade ngisho namanje I repeat angihambisani nesinqumo sithatha ngoba le yanto ayenzile ingozi ngoba next time uzokwenza okukhulu kunalokho. Kodwa mina I strongly believe ukuthi singamnikeza ucwephesha because ukuba protective kwakhe ku right for umndeni wakhe uyindoda because umsebenzi wendoda lo. Kodwa being overprotective kuyingozi ngoba ngagcina sekufake intweni engafanele ungene kuzona. Ngokukhulu nje ukuthobeka ngizothaza ukuthi ubhuti simnikeze ucwepheshe ukuze akwazi ukusizakala athi mebhekene nenkinga angayithathi ngenhliziyo kodwa ayicabangisise kahle nokuthi if enza ukuthi kungase kumlidile ekuthini because ngambophisa ngisho kumbophisa bese kusasa lakhe agcine le ingane zami uyiprotect agcine ngakwazanga ukuthi ayiprotect ngempela ke manje ngoba akasekho eduze kwazo. Kodwa mina ukuthi nje uyilento ayiyona ubaba wakho umkhulise kahle uthi protect your family, love your sisters, smell isibongo, smell umuzi wala ekhaya, uyindoda ngalokho. Love you and I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Is there Black Life